Ulunji nangu. Awuseka wena. Awuseka. Ulunji man. Kakati asemani zakanje wani sama family abantu. Chizangi. Ameni zangi khona man. Akubole. Akubole. Yamanje senza yabona abazakho singena wa. Ay khona man. Cela vanyango. Tamazana kasomayezile. Amasimayezile. Safuna ukushaya man. Safuna ukushaya man. Bese kathi angale msiyakani. Ngifuna loni lapha. Hi guys, so go zesty zingwe zesty into mama John Phango mqhenga ubutholelo mthwakazi. Guys, you know Mago show yam want to see my face, you know ukuthi kuyashuba zanyiwa. So today I have one of my clients uthetha naye give story saba. Okay, why did she write to me? Ufuna ndimncede ngantoni kahle kahle asichaze. Usichazile but I wanted to explain it for you guys. Mbona sithanda sami? Hello baby. Njani? Misha. Oh, semuhle sana. Ngiyena wena ye uyaqhwanya ye awiyo sana. All right, so ngikhuluma nobani? Khuluma nobahle. Okay, bahle. What's the problem you wrote to me? Ngintoni ngakutshela? Nginenkinga ne. Nginendoda ne. Ngithandana nayo. Sina 7 months. Umfana mega right. Uthe miseka sebenza kahle kana yonke into. Umfana seka ngijikele and the worst ungijolela nomngane wami. Like uke wababhaqa bajola or something. Ngike ngayisola. You know kwenza ukuthi usole umngane wakho. Out of all people, sharp cheating can happen, but out of all people ukuthi assess. Khona la ngamthola khona kwakhe. Mangimthole kwakhe, mangimbuza ukuthi kuyenzakalani, uthi mekazofuna mina. Ngangayina. Ufunani ka boyfriend wami? Uthi mekazofuna mina, wasala wahlala ye. wena. Ngangayina enenyayiva ngabantu le ndaba. So okay, funa mina ngiyenzani? Ngikwenza investigation ngiqonda ba. Ngifuna siyisibheke ukuthi kuyenzakalani kahle ngazi ukuthi mina nalomfana simile ngazoba islim. So it's 7 months. 7 months. So a relationship be right out of nowhere like nje yapeta. Umfana akasalani nasendlini ngisele ngimenzela yonke into ayikitenge engiva ngimenzela ayikitengamenzeli yini yonke into sho. Ngiyaklina ngiyapheka mekafuna ini ngiyamnika. Chomi uyiwife material moswe. Kahle. And then ubrothers akaboni ngizovakasa ke bathi bangazi nami ngishiye okuncane nyana nix aphela Chomi wena waklina wapeya uphinela lapha eParliament. Konke Chomi yazi mangithi go angahle kugamina ngazi konke. Okay. Ungawathi Chomi ngizowami ngikwenza le stuff bese ngiyabuya ne. Okay Chomi. All right guys, nimzuleke ubahle, she's writing to me. She wants me to go check uba indoda yakhe kanyinyanyani jola ne Chomi yakhe because of wambhaqa one time. So ngizama investigation. So I'm gonna investigation buye kuni. Don't go anywhere. We'll be right back. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. Nana's Mosi. You're still tuning in. Show you what? So we're back. Ndine information for sisters. Saben sobabon. Sondelan. Right now. Okay, we spoke the last time. Ubusele kahle. Yeah, ngisele kahle yazi. Ngisele kahle. So ibaba's like, how is he behaving? Yo shem uyafeba. Like lo ushintshile these days futhi ukhona lo amphethe. Like yo angiko right shem. Angiko right. Sikubonise ke evidence ukuthi vele ubhizi noma mazi umuphi. Bona uzangitshela ukuthi uyamazi nalo sisi. Okay, is this your boyfriend babe? Yeah. Okay. Is this a girl? Uyamazi ntomazana. Umngani wami. Your friend? Umngani Chomi yami le and kusukoqala. Akusukoqala. Chomi kanti wena nawo wayokobhoza like uchoma mina ngindoda. Oh like indoda yami like nayo uyazi ukuthi ngiyamtshela like indoda yami. Bayithuke together namanje lapha endlini kwakho. Ngicela sibalande sambe into sibalande. Nimvile ke usisters uthini? Sambe sobalande. La majita babon le cherry kebere fana yet umuntu akuskebere
lamajita babone cherry keberesh umkade umuntu akangajuli alawasonyela la Hayibo ngijoyina
Kanti asemwanenza kanje wanihlukanisa amafamily wabantu kazi wanihlukanisa ama-relationship apha bathi mana masikhuluma novumela abantu asingene phakathi bangena kuphi banovumela abantu kanti kanjani ebhedini ukuthi ufuna banda ufuna bana asho uthandayo hamba naye ke ngiyahamba ngiyanishiya ngiyahamba mina ayengifuna nikhulume ngiyahamba mina sothi mnyamani mabona abantu nakuthelela wena uwadile ingaka wena uzenzani Tommy wenzani wena wenzani ke mawuso wena wenzani ungabhukisa barungaka Tommy uzondela nami ngaphu ejongibhekisa ngabo makhelwane muthi beka lemntana ngiyahlala yona masime nhlezi ngayenza yona uzophula amafestela mina ngikhathele uwe bathi kanti wayi wanso umpelisa ngabantu yabo sasizofuna ukuza nami aqabanga hayi khotman angeke uyenze la kwami la ungena kanjani khotman indaba zakho ungena kanjani khotman wena indaba zakho zingena Okay, khotman. Ngiyathulisa ngenze. Mara khotman imedzam khotman. Imedzam khotman. Ay khotman chizam. Imedzam le khotman. Khotman imedzam le. Amara khotman. Khotman mara asya khema khotman. Ngikhisimo. Ngikhisimo khotman. Khotman ngicela ngikuwanyenza kanjani ukuthi ngumjita ngimoshela. Ngumjita khotman. Inimedzam le khotman. Ngiyalazi ukuthi mara bengisazama ukhetha nami. Atha uzothina nini? Mina ngaqaqasha. Umakhulu. Elunji. Sokala ngisikhulumeni bafisa. uyakhala umntwana abantu wena Lunji Singikhuluma ngikuduza khotman. Abazamluma ezimpundu zakhe azitofayo. ududuza into amazana phakathi nawe bayamluma ezimpundu zakhe azitofayo. Amana unjona ngibonile ngathi siphinda uhambe lapha. Uyanya khawuthi impundu zabantu qhubuni ngambe. Kuhambe tho. Mara uyazi ukuthi ngicela nobathi. Yey. Yey. Ngadilinge. manje wena Tommy Ngiyasebenzisa khotman. Bashunga
Miriam yakena makhotmani yasinto ngizoshawa asma. Elimntana Sifebe uzongibulalela uChebe. Uzongibulalela uChebe. Ubani Sifebe? Uyazika. Sayazika kodwa isifebe nje mnandi. Ubani ogibela kunye? Ngiyazi manje yakho Into ima kahle manje. Dimela nani? Imancane. Futhi wena uyakada wena. Lento yakuphambanisa le. Yakuphambanisa. Mali mnandi. Le imnandi Into iselayo. Uze singatholi. Utshela ngathi angijoni nawe. Mana ngiyekele. Ngicela ngiqoshele ngikho. Ya. Hayi khotmani. Zonya lo. Uyakaka lo yamphambanisa le tswayi yakhe. Sazo yinda lendoda. Lendoda isazolaka izimfundo eziningi. Lendoda hey. Kana madala kube kutaphi yozithengisa. Kube kutaphi yozithengisa abafana. Hayi msutapha nawo. Topha ngenaphi wena? Ngenaphi. You right. Into umnandi nje. uqala bangibani Ngiyabona wena sesidibana nawe endleleni. Oh zizo nto uzifaka Dadibana ungenaphi? Zezami ungena. Oh zizo Dadibana nawe endleleni ngiyeke mina. Angikoyika lokho. Nakosa Mina nawe mina ngilambe mina ubathi mangithi azongishayisa ubani uthi bathi mina ngicela ukukheva namhlanje ubathi uthi uthi sevili izolo uthi izolo sevili ene mina uyazi ngifuna ukheva kanje na lo ayaka complete usebenza nini ukuthi mozonyobisa everyday phela ma December my sister kahle mina mengisebenza unyaka wonke December mina izinto bathi ngenza kanje uhambile kulento yakhe ngilala nje ngicela ngithathe lunja ha angisho ukuthi indaba yami nomuntu wami uyobhalela ngicela ngithathe lo Angizele nami uzofuna ukuhamba wena. Hayi ufuna ukuhamba manje ukhamba uthi nangakhathali mntana abantu. Cha ngikhathali mina la masiko. Wena kungu wena. Mancane. Qala nilewe yethu ngenani. Ngiyatyana nje qhalina. Ngiyatyana ewe. Mnandi sisobabili ngoba umakhulu xa ibanda makahlinge indle lukane nabantu. Asiqabanisa labantu samsana. Makahline indlu. Lunji. Lunji. Lo ndihamba la khawunyi. Mara ngitshelile masiyathi. Siyahalelana mina nawe. Lokwenza apha empunda likwakhe. Afuna uhamba. Awuthanga kanti. Hayi antanga enough. Ndifuna niphinde. Kanti wena ufuna irandi yebo noma singaba yi10. Angazi ngaba yi15. Ayizothatha i-energy nawe. Right, ngiyathatha nayo. Nayo energy into khona lo. Sokulungisa indaba nemedia. So energy into hey. Lunji. Ngicela ngemedia. Beyamamela ke. Ngicela ngemedia. Hayi sithando sontweni sonuka sinibaba. Sinibaba esandla singcole baba makhulu abanje. Oh sengcolile manje. Ithona yakho ngumakhulu lo. Uyabanda lo. Uyabanda indoda imshile yaza kuyo. So bemele ngithini. Andindoda imnandi ke bendiquqa apha kude indoda imnandi. Amnandi imnandi. Manje nje anti sivumelene ngani? Phela. Wena kanti wena into engxaki yakho ichomi. Ngoba uyazi ukuthi i-media yakho ichomi yayo le. Lunji shithi mina naye dala sikhalelana yabo.
manje wena ipipi lakho lokwenza ubuza into zokuhalela yebo plan noma yama-pentana nathi sibona sile mina ngenzeni imali yami ithi ngidle nalo muntu engijana ngidla naye and ngisazoyimali kanti ukudla bana udli yena yena ngidla Manje? nesakhe eziyazi angisho uyambona nawo bahlunga kanani njengoba ngisho ukuthi ngihlani ngajuni yibo izinto zami zangujuni imili zami zangujuni bawudisemba unamasizini wama-girlfriend seasonal girlfriends uyabanda lo wena ushushu kule sami engaka hayi lunji nawo Uyabanda wena kanje. lunji manje imnandi xa kushushu yazi xa kushushu awunanzintoni manje ngicela nithatheni ulunji nami uthanda i-bad bitch ngoba uyi-bad bitch ngoba unamaqipile amabhela manje nasisela wazi uyalibona leli lami nalo lifuna ukufaka i-makeup nalelinye le omunye ucherry nayo so wena uthanda okujingi into thoma ufake nalapha elinye elunji sacela umameli ngicathulo zakho lento besihlanganisa iphelile mosha ifamily yami ungazwana xa umreba ulunji uyayimosha ifamily yakho ngokuyenza ngathi i-fault nawe lokhu uyashuta apha inonxa yam afuna namakamera afuna ntoni afuna ntoni ndifuna ntoni ndifuna yona lo isifumene ndifuna yona uphila loo nto tsho ndiphila loo nto nje wena mara uyabona ukuthi yamenzeni manje uyabona ukuthi nenzeni mara uyabona yini lento le yini lento le zenani amakhamera wami uyabona yini into uya ngisho malunji mana ume manje makakushuta ushuta zoyithatha mara ngicela ngiphume nayo Phuza amanzi intsango le ndoda ngiyacaba phela ngoba ngoku proud ba wena yami phuza amanzi ulunji nangu mara niyabona yini into eniyenzayo awusiyeka wena awusiyeka elunji manje kanti ngicela ngakhampani hariki mara cho uyabona lo mntana amachemba amathofu mara athi zamnayibona into enizenzayo siyenze yini na Into eniyenzayo. ngithembi nabo ulunji na hlukana nami umntana abantu uyakondla uyaklina yakushuta wena phuma emsini wami ayithekho wena futhi yakho shaya uthi ayihambe laa nto ayihambela wena uzozizisa uzozizisa nje wena uyakushuta khosi yakushuta phuma hamba sithanda abantu hambani emzini yabantu hambani umuntu wakulesibindi ayisebindi uhayi udilela oyakhe ihlale ehotini yenkukhu ndityaka kwehoteli ushushu kule weyi kaloku le weyi ishushu xa kushushu aviba mnandi iyehleka hayi lunje sho hayi ngentoni nto ndiyakhola hayi asaze umntu wam lo uyaditya so nawe ungazongixela loo nto nawe yebo mama nazi icathulo zakho hayi sokasayathi yatistring yebo ayikondla imosile yebo irayithi into efunayo apha besingaza ngizosuke bezonditya yabona xa sesiphuma nalo makhulu uyalala ungafuna sixabanise nawe uyathanda ewe njalo ukhuluma uzotyiwa nje xa into efunayo mnandi mos banje hayi nemayazi niyazifuna sibunge fanele niphabalele niyazifuna uzufrad utabachoma wena ujabulile wena president
Asikisi manje. Khawume wena umosi Ujwayela kabi yazi. Mana niyazingena Naye akuma yima tini moski. Wayileka lesihambana naye la uyethanda. Ngithi umngani wami kanti uyangibhebela lenje. Wena tangitshela abangani bakho ngisho mama. Abangani bami bethe. ubani kuza yena noma wena wozikhuza Kuzabani. Ngikhuzwa mina la. manje yini inkinga yakho Mara enti yenzo uyi cause of everything. Everything kanjani uyangihlengela manje wena. uthi umntana abantu lo yena Uyamazi lunju njani? Mina ungathi Abantu amazi lunju. Uyasiphonsela emadodeni umuntu ungishelile. Uye umuntu Mina umngani wami, umngani wami. Hamba nalena ndizikhathe lapha ku. lunju. Ndakhathi Elunju nginyama uwe ngejemla. umshelile Mazongiyela. usisidwele Wena umuntu mangeza ekisichi string khathi ama ekisichi string ngising. uthayenzeni uma umbuza amasimbi uthayenzeni Angisho uye omoshile ngifuna ubani abashile uye ngisho ngingenela la. nguyathema kakhulu nguyatshile bakhulula Hayi shoni yabalabala. siyabalabala yantoni na wena Uyengenze ndabantu angazoniphela lo. Uwe la inking. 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 Ha, uwe la amasimo wenzile. Amasimo wenzile. Ufuna ukuthi ngenze. Sofuna ukungishaya manje. Sofuna ukungishaya manje. Nyekele. Nyekele. ndoda ublame abanitsheri yakho ukuthi wena uhliselwe ulunji ipenti wena into yakho wafeyinta nje yawela phezu kwepiyakhe Yebo. Mnandi. khawuthulana mosquito Usafunana noNkhoyila? Yawena. Usafunani la? Usasemgwaqo. Ufunani la? suthi ubani ufuna abantu ngoDisemba ubani ufuna abantu yena winter ngoba kutsho njalo bawudibene naye Ngasendlini ngiyaklina mina ngasendlini. Mina ngasendlini phela. Ngasendlini mina. Uhlangana phela angishonela ngiyaklina la. Ashonela ngiyaklina la. Ayisho ngiyaklina la. Wena uphekela. Hey nawe bangistefe. Ayisisi. utyando ulunje uyenza yeah uyambona Uyangijwayela. Hayi bathi ngincane kabi ngafuthi uzowanimeli one ngincane. Ungani? Hlukana ke na. Hlukana ke na. awuyazi nginazo phawu Ewa ngisesemncane. Uyangikuonayo. Wayithola intofa. Thayitofa impunzi. Unayo intofa. Esazana ukuzama kamadaka. Uyabona? Yilona shilo. Yilona shilo. Kamadaka. Hamba tofa futhi. Hamba tofa libashushu. Hamba tofa endlini ukuthi wena umakhelwane Bafethu ngicela nivayeni makhotman ngicela nivayeni. Ayisiphusha lo. Khona ngiyagula khona nangini nawo khona ngicela nivayeni. Lunje hamba na ngifuna ukusala nemedia. Hayi hamba lunje abanye makhotman ngicela nambili makhotman abanye abanye ngicela nivayeni. Lunje hamba bana ndeke. Ngicela nthimini. Musikwami la khotman. Mara futhi mina khethe sekwami la nomuntu sijolile 7 months. 7 months. Okay lunje. Angeke angivuma ngihlanje akahambe la akahambe ngilungisa izinto mina ngizolungisa izinto athi sekwami yimama wala Themba. Ndikaba mnandi nje. unyaka ma ngkhutmane mina ubani Nangisho ngina confused. ukhalifisa ile Uthola nanje happy. uthola nawe Ungena phi? Ungena futhi ngilala nabo bonke. Bangena futhi ngilala nabo. Bangena phakathi bafakile Sho. Say, makhotman. Uyafaka. Amanunja hamba kanti. Lunje manamba amanunja hamba. Hayi. Funa njani? Makantabuze. Yebo, sontabuze. Baby, uyabanja ntombi songabuza baby uyamcabuza wanujwayela mina wanujwayela
iza lapha. Sondela. Ngazongijwayela kabi. Hayi, sithinqa abantu. Ngazongijwayela Abantu baphatha amagaqa empundu esibandayo. Amagaqa empundu esibandayo. Amagaqa empundu esibandayo. Labantu ozaphunza inkulu khona. Zinkulu khona. Sunwakho. Muntu wami woza mntu wami mani ndikhulule nento yakho sana. Ungazongidina mina. Ungazongidina mina. Hello. Ungazonginyangisa. Umuntu wami lo. Umuntu wami lo. Benze ucabuzana phambi kwami. Yebo. Benze Uyabantu. Hlina indlu wena le. Hlina indlu ngolisi. Mara wena mahloni kuwona uyazi. Akanawo. Imenzakho. Bahle. Mina semi oyakhashana. Mnandi lipsi zakhe. Baby don't be late. Sanga sami don't be late. Umuntu wentombazana wena. Hayi, Tindiyazi zonke ngigabuzi. Sala makhulu hlina indlu le. Hlina uhambe uyotofa ezombungu. Phinde. Uzohamba ngoba umanzi zibhems jongo, umanzi zibhems. Ngifuna ijezi yami lo. Engihamba apha. Ilahlile iphis lapha. Besenza nani mina besengisebenza? Kantwana thabanga uchamela naselokhweni. Chamelela selokhweni. Lunji bakho. Ya bibi kaloku ngizisa. Ihanze buya zisa. Ungayilo lo makhulu kambi otof. Ngizojeza ngifuna ngokanzami. Hayi demands. Mara uhlonipha icheri yakho ke sayila endlini. Ukuthi umhlonipheke umgivele ya respect le iphi indaba. Sister ngifuna Ufuna ukucabuzana nolunji. ubahle ala. Ungenaphi emedini zami? Hayi ibhoza shem. Mina mangikhula ngifuna ukufana nawe. Sister kamba na ufuna ukuba sesisembini sami. Awusiyona type yami. Yeah, manje ngicela ungakhulumela abanye abosisi. Ngicela ungakhulumela abanye abosisi. Mina ngifuna umuntu ongathi ufuna ijezi yami esingiphusha ngifuna ijezi yami. Manje ijezi. Hey, ngifuna ijezi yami siniphusha. Nikudlunji ijezi yami. Uzoniphinda ngisikisi ndonelanga. Bahle. Ngizangawo kaloku Thoma apha uyanijikela senza njani ndithiyene umuntu wami. Ingathi uyafa mos. Suka ndifuna ukuvula. Sakamba mangingeni. Ungene. Hayi nje. Hayi bo muntu wami yanijikela ngo. Bona umakhulu. Bona lento namagaqa. Jonga le ntombi jonga kanjani? Jonga kanje uba ubona umakhulu. Uthi ukhotha nomlomo hawu inja wena. Langaza loba ndimnandi. Uyazi lo nto. Ngisho. Yo hayi le mosquito bethina inanto le mosquito ngayo. Imnandi mos. Thomi ndiyakuthi uyasala okanye sihamba. Hayi imili yami le niya. Mara wena ufuna Yeah, uthi hambani nabo ama-cameraman, imili yami hambani nama-camera ayisanifuni. ngiyayilungisa indaba zenu. Bachesa nje. Bangisumuntu ngizobuya apha nempunzi zami ezincini. Yeah, alright. Bala makhulu amatof. Fina apha msunu umuntu wakho golo. Ngizobuya apha noma ningathi andazi niba ningenaphi yabona. Ngizobuya. Ayiratsatsa. Shake no shake and the mosquito. Zakuyela. Zabuya ndotenyam. Ndiyabuya apha. Le ndoda ithi mna ilala kwezi mkundisani. Iyanya lo makhulu makamba otofa. Uyakuphugiva kanje. Hayi. Mina mangikhula ngifuna ukufana nale out. Ngifuna ukufana nale out because what do you mean? You kiss omunye phambi kwami and still siyajola mina now. So guys, you saw the episode. Bahle is staying, even though it was fucked up. She's still staying nje nomuntu wakhe. Even though kuno mosquito eceleni, I couldn't annoyance. From me to you, this is goodbye.